usibingelele. Sanibona. Okay, cela ukutshela yazi yabona la useNewcastle and kusemadadeni alibuyayo. Ayisengiboni. Awugibela la usibingelele. Yithi inquthu. Yithi izala abantu. Sanibona leNewcastle. Niyaphila. Manini yini engenzayo? Emlandweni wami ngiyaqala ukuqala impindo bafowethu leNewcastle ngiyabonga kakhulu. Ngibonga kakhulu leqiniso elenza kumaqondana bafowethu. Ngiyathembisa oAkhukhu kuzohamba nenqobe yamanyithi okulandelayo. Cela niqhubeke ningisupport. Yimi lo waye ngikhulekela elisana neziphepho. Yo, uthi feza. Lalelani, kodwa konke lokishilo kimi ilokithi ipiano.